Umphakathi waseNzalabantu eWard 16 eRichards Bay ngaphansi kamasipala wase-Umfolozi uvale umgwaqo iDune Route oya e-RBM usebenzisa izinkuni, amathaya avuthayo kanye nezingqola zikamasipala. Ukhala ngokuthi amanzi abanawo kuze kube manje. Izakhamuzi zithi sekuphele iminyaka engaphezu kwemine zingenawo amanzi. Nakuba besithenjiswa kaningi umasipala ukuthi le nkinga izolungiswa, ngonyaka odlule banike umasipala waseKing Cetshwayo District izinsuku eziwu-14 zokuthi ulungise isimo, kodwa akaze wenze lutho futhi akukho oluguqukile kuze kube manje. Abahlali bathi le nkinga isithinta ngisho nezingane zesikole njengoba amanzi edingeka kakhulu ekuphileni kwansuku zonke. Abanye sebexwayisile bathi bangase bangayi nhlobo ukuyovota okhethweni uma izinsiza zingalungiswa. Ikhansela uBhekumuzi Sithole livumile ukuthi isimo sibi kakhulu, lathi izinqolobane zamanzi zisebenza cishe ngo-15% kuphela kanti ithangi elilodwa lamanzi alanele wonke umphakathi. Umasipala uthi inkinga ibangela ukunganeli kwamanzi avele eMhlathuze kanye nokuxhunywa kwamanzi ngokungemthetho, kanti imeya kamasipala ilindeleke ukuba iye emphakathini iyokhuluma nabantu.